Uyabona ka yena lento yokuphuzana inyongo, umuntu akutshela ukuthi ufuna ukwenza ukuthanda kwakhe, emva kwalokho acabanga ukuthi uzokutshela ukuthi ngoba usuka kude nabo. Nekude liyaphela. Mrs Candy Crush, makamnini ugogo kamhlophekazi uyawuzala-ke namhlanje. Happy birthday kuMayeni, unkosikazi kababa uMseliku wesibili. Ngikhumbula la lenye episode la wangichaza khona kakhulu. Bekuyi-meeting, bebuya le kumuntu omdala, inkosi yesigodi sabo. Angibuyeli-ke lapho ukuthi kwakwenzakalani. So uMseliku uma behleli lana-ke sebeyakhuluma ukuthi kuhambe kanjani. Kunalento mina engiyaye ngiyibuke uma kuyi-meeting kuhleliwe laphaya kaMseliku, Uthando Nes'thembu. Ngisho njalo Uthando Nes'thembu, uMseliku uba nento yokuthi yena ukhulumile noMacele. Mayesekhulumile noMacele abize i-meeting, mase eyibizile i-meeting phinde futhi kube ngathi ukhuluma nomamkhulu. Manje mase bekhona la oMayeni useyidlalela uCandy Crush. Uma ngabe kwesinye isikhathi usuke kunenkomishi yetiye noma nje usuke khona naye, uyabo, ekhona kodwa ungathi akazumile in kule meeting ngoba nje uvele ethi I'm not interested kanjalo. uMakhumalo wayekhuluma noMacele kodwa befaka uMakhumalo. Kahle kahle uMseliku into ababeyidiscussile noMacele eceleni uMayeni. Manje-ke mayesekhuluma abakwazi ukumqonda. Umamkhulu angazi uma ngempela akakwazi ukuqonda uMayeni emtshela ukuthi u-1 2 no-3 unje, amuzwe ukuthi uphendula uthini, because siyayisizwe uMacele ekhuluma kuMseliku. Ngazi ukuthi ngizoyichaza kanjani lento. Kuye kube ngathi uMacele ukhulumile nobaba uMseliku, umamkhulu ukhulumile noMseliku, kodwa manje ngeke afike netafuleni esho ukuthi kunje. Kuzosho uMseliku ethi-ke nazi izinto engifuna ukuthi zenzeke. Athuke athi tu uMayeni adlala uCandy Crush. Mase siyambuza-ke uMseliku ukuthi-ke Mayeni uthini? Athi uMayeni, mina nje ezinye izinto angihlangani nazo, ngiyithulele nje ngibuka ukuthi lo shit angihlangani nawo, ngoba manje sekufanele ukuthi ngiyicweceke engathi wami umuzi awubalulekile. Mangikhuluma ngumuntu omubi, mangikhuluma it's like angimthandi lo muntu. Hayibo, ngikhumbula kahle ukuthi wazi uMseliku mayesethi kuMacele, ngiyazi ukuthi uyena muntu engekaze angishiye, wathi uMayeni eduze waMacele wajika nje wambhika kanje wasethi soldier, hey. No mama, yazini ungamphikela ukuthi lezi zinto ubuyayikhulume because unalento ukuba bone labantu mawubabuka ukuthi unobuhle obuthule, umuntu nje ongathi hayi akayishongo lento, uMayeni-ke lo. Kunezinye izinto nje ayishoyo sithi hayibo, kodwa-ke asiyithatheli-ke enhlizweni, angeke sibe personal ngey'ndaba zabo because bona basilethele ishow ethi Uthando Nes'thembu. So sizobona uthando, love, phinde sibone isithembu, polygamy. So uma ishow igudla lapho nje bedlala lowo mdlalo ukuthi isithembu sime kanje, nakuba-ke bekuselecta izinto because akusiyo impilo abayiphilayo lesibona laphaya ku-TV. Yizinto abazikhethile, bazicubungula, base beyaziveza. So mase kunjalo-ke sinaso sithi awuqhubeke umdlalo omuhle, siyayi-enjoy ishow. Ma kufanele ukuthi uMayeni egadle akagadle, kodwa-ke mase sibuye sibone izinto ezinye ziyiphuza, sasho ukuthi hayi cha, lokhu sikubone kuyiphuza. Yingakho-ke mina-ke ngiyaye ngibhoreke kahle kahle umuntu masezothi hayi entweni engahlangeni nokunye. Usuyahamba lapha ku-Instagram usuyolwa esitolo wena, ulwa nge-TV show. Ku-Instagram kuyashiwo ukuthi ingubo le i-R400 or kunale ngubo iqala ku-size 34 kuya ku-40. Hayi wena sewubhizi manje ukuthi hayi phela vele uyo obhidliza umuzi.
lona wakho kahle kahle usho ukuthi nje ungabuka i-TV show kuze kudlule 2 days usacabanga i-TV show ngapha usuyangena esitolo sikaMayeni usuyokhuluma iy'ndaba-ke manje lezi esingasayiboni. Ngoba phela yileyo ukuthi ubhidlize umuzi asiyazi ngempela ngoba sonke emzumbe mhlawumbe asikwazi nokuthi kungakuphi nje emzumbe. Yabo into efana nale. Kodwa bengizothi ayi happy birthday Mayeni. Washo-ke wathi futhi nekude liyaphela. Umseleke sethi phela ngiyazi ukuthi uMayeni uyayisholo nje and akayindawo. Kodwa-ke yabo le mina ngiyayivuma. Mayeni uyasihlekisa impela kodwa le ukuthi uyahamba. Hayi. Phela uMayeni laphaya kumseleki u-forever yena wakhe. Futhi uyena yedwa nkosikazi engimbona kanjalo ukuthi awayibona i-soulmate yakhe. Ngezathu-ke nami phela mase ngithi ngiyabheka isho ngithi awu cha ngeke. Hayi shuthi wayibona i-soulmate yakhe. Wathi nje noma kunjani ngiyamthanda. Ngiyithole kuMayeni-ke leyo nto leyo. Ngelinye ilanga ngichazela mhla ngifisa ukumchazela ukuthi ngisuke ngisho ngani. Kodwa hayi kade nganichazela. Nangaleyo ukuthi nje kwakufanele agijime ahambe aye lapho emzumbe mayesefika umfundisi mayesethi ukhona yini ofisa ukumisa lo mshado. Asho uMayeni ethi yes ngihambile ekhaya ngayobatshela bathi isithembu. Guys, mangingaphika nami ngiyayibona ukuthi umsanganyana nginawo. Kodwa-ke hhayi ukuthi mkhulu u-Eskom lo oqale nje ukungenza le nto engenza yona. Akukho okunye. uMayeni uyazalwa. Happy birthday Mayeni. Happy birthday umaka Mnini. Okuhle kodwa. Thank you so much for love and support. Please subscribe uma uyithanda into eyenzeka la. Ngeke ngikhulume ngama-TV shows. Indlela engikhuluma ngayo angithandi ukuthi ngihlale kube tense. Ngiyathanda ukuthi ngibuye ngiyidlalele because iyona ndlela elula ukuthi ngiyikhulumele ngayo. Ngoba uma ngizoba serious zonke izinsuku kuzohluleka ukwenza ama-reviews. Kuzongihlula lokho. Angikwazi nje ukuthi ngibe serious ngikhuluma nge-TV show. Ngeke ngiyithathe kanjalo-ke i-TV show. Ngaphandle mayinesifundo-ke cha ngizoza ngisho ukuthi isifundo sisithole kule TV show or kule episode into eqondile. Kodwa makusayinto engiyibona samdlalwana nje ukuthi njengoba babuye bebange nama-makeup artist benzeni ikho nama ngizokwenza i-review-ke ngibuye ngiyidlalele ngale ndlela engiyidlala ngayo ngiyixoxela. Okunye ngiyabonga support angiqedi. Bye.